Sanibonani wey'ngane zakithi, ngibingelele ekuseni. Bafowethu la ngiza ngomcabango wami lapha othi, uSirino kungenzeka engaphinde aligqoke ijezi le-Chiefs, kungenzeka. The reason why I'm saying this because uma ungabheka leya red card yakhe noma leya second yellow card yakhe ayithola adlala ne-SuperSport, i-red card ayevele eyifuna ngoba sasiyodlala ne-Sundowns. So, laphana yena into engamsiza uSirino ukuthi angazakheli isigcwagcwa kubalandeli naku-management ye-Chiefs, ukuthi i-Chiefs kumele iyiwine le gemu yangoMgqibelo ngoba uma kungenzeka ingayiwini, eyi, ngoba yonke i-blame ney'nsolo ziyobekwa phekwamahlombe akhe ukuthi u-cost-e iqembu, yabo. So, yena ukuze iphinde noma ukuze aphinde aligqoke le jezi le-Chiefs, akathandazele ukuthi i-Chiefs iwine noma futhi ingawina kuyoba nzima ukuthi abuye kwi-starting line-up ngoba le team le eyobe iwinile yiyo ekumele iqhubeke idlale kodwa uyoba khona ebhentshini, yabo. Kodwa uma engadliwa nge-score esibuhlungu, angiboni ukuthi abalandeli bayomxolela, bayomxolela ngoba kuyimanje bambeka amabala ukuthi leya red card leyana wayevele eyifuna ukuze angeke adlale against former club yakhe, okuyiqiniso futhi lokho. Ngeke uthi une-red card uhambe uyoyifaka esixebeni lesi ayifake kuso, ehhe, uzothatha ibhola, wazi kahle kamhlophe ukuthi une-red card, une-yellow card, I mean to say, une-yellow card, uphinde uyoyifaka nje esixebeleleni, uyabo? Ngeke uze uyenze leyo nto leyo, shuthi yena vele wayevele eyifuna ukuze a-avoid-e ukudlala ne-Sundowns, uyabo? So nje lo mjida lona ukube kuya ngami noma ukube ngiyi-management mina, bengizovele ngiyi-terminate i-contract yakhe, yabo. Bengizovele ngiyi-terminate i-contract yakhe, angiphiki umjita ibhola uyalazi mara i-discipline akanayo, uyabo. Angiphiki ibhola umjita uyalazi impela, ngeke sithathe anything ngalokho, mara i-discipline yiyo emshayayo umjita. So manje-ke yena akathandazele ukuthi i-Chiefs nge-weekend iwine, iwine or ingaluzi i-point noma inga-draw-a ngoba zonke iy'nsolo ziyobekwa emahlombe akhe umjita ukuthi u-cost-e iqembu and vele uyobe eli-cost-ile ngoba besidlala ngaye sithembe yena futhi. Ngiyabonga bafowethu, nibe nosuku oluhle ngane zakwethu.